Ube ngusaziwayo wokuqala uSelomakha ukuphumela obala ngokungenami kwakhe emva kokuba ubufakazi okulindelwe ukuba agibele ebhokisini eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa ethe akafuni ukuvezwa. Lo mlingisi osemkantshubomvu odume kakhulu ngokudlala indawo ka-Archie Moroka kwiGenerations eminyakeni edlule ubhale ku-Twitter wathi, njengomzali obaziyo ubuhlungu bokushonelwa ngumntwana, lofakazi isenzo sakhe sikhombisa ukungabi nazwelo emndenini wakwaMeyiwa. Kwenzeka lokhu njengomsombuluko wokuqubuka imibiko ubufakazi olandelayo eceleni lokubulawa kaMeyiwa. Akafuni ukuthola ubufakazi bakhe phambi kwabezindaba, futhi akafuni nanokuthi kuzwakale izwi lakhe ngesikhathi ethola ubufakazi kubantu abazobe bengekho enkantolo. Uthe lokhu-ke kungaphazamisa umsebenzi wakhe njengoba engusaziwayo. Kuvele ukuthi ubufakazi olandelayo ngusaziwayo, yize-ke bengakaveli ukuthi ungubani, kodwa kunemibiko eqinile ethi ungudadewabo okaKhelo Uzandi. Uma-ke Ncube ukhwele wadilika kulofakazi ethi ufuna-ke ukufihla ngoba engusaziwayo, wathi-ke noma-ke waziwa ngubani ngoba-ke bona bengosaziwayo abamazi. Uqala ukuzwa ngayo-ke ngemva kwalesi sigameko. Lolu daba kaSenzo Meyiwa noma-ke luphulana inhliziyo ngoba-ke yabazi ubuhlungu bokulahlekelwa indodana. Kona-ke noma-ke kakona umdlalo, laba bantu-ke bakhombisa ukungabi nazwelo ngendlela-ke isimanga, kanti-ke iyacika lento abayenza-ke kulo mndeni, kusho-ke uMakhe kaNcube. Uthi-ke ukunqaba ukufakaza-ke phambi kwabezindaba noma-ke nabamakhamera kusengenzeki komthetho. Uphinde wakhala ngokuthi ukungabi nazwelo kwabantu baseNingizimu Afrika. Wathi-ke ukhumbula ngisho indlela okwahlekiswa ngayo ngoyise kaMeyiwa, uMnumzane Sam Meyiwa, ngendlela afika ngayo emngcwabeni wendodana yakhe.